Sanibonani Ndubelani Kaufela. This is Umasha the Schist. Sengiphinde ngabuya futhi esitombeni. Welcome back lana uClassified TV News bafethu. Lapho silethela khona indaba ze-heartbreak, abantu bayahethana ngaphandle, so it's a lot, but ke besike sathi ungabikho for isikhashanyana esincane due to inkinga besibhekana nazo ke, but ke sesiphinde sabuya futhi. So today udaba namhlanje silithola kuNkazimulo. uNkazimulo phatheka akasichazanga ukuthi ukuyiphi indawo, but angabusalibazisa ngivele ngihlale nje straight kule ndaba esibhalelwe uNkazimulo. uNkazimulo kumjida, so i-heartbreak akahlangabezana nayo uthi wayijola nentombazana yaziwayo ekuhlaleni, like yena ube umuntu obengahlali, but asivele sifunde le ndaba. Sanibonani babukela Classified TV News, igama lami nguNkazimulo. Today ngingathi nami mangibhalele Classified TV News i-heartbreak ngehlela. Ngangithandana nosisi endaweni, so mina ngangahlali kakhulu, ngangumuntu ohlala eGoli, so ngathi mangifika endaweni ngokusebenza because of sihamba sisebenza kwa construction, so sihamba sakha imigwaqo, then ke kwaba khona indawo engiqasha kuyona isemakhaya, indawo engikhuluma ngayo. Kwaba khona intombi engiyitholayo, ngoba ke vele kuumuntu ozisheshelayo emantombazaneni, and then le ntombazana mangiyithola ngalokho engizwa kancane ukuthi usisi engathi kukhona omunye umuntu azona naye, but yena ngambuza ukuthi ngabe khona umuntu azona naye, wathi yena no akekho but une-ex. Then ngathela igazi phansi mayisho kanjalo, ngatshela ukuthi no kushuthi lo muntu owami lo, ngatshela naye ngakhululeka. Bengivele ngiyazi indaba ukuthi uma ufika endaweni ungabe ufika uphonseke nje noma kanjani, because ungahlangana nenkinga ngoba awazi ukuthi lo muntu umuntu onjani. Uthe mahamba isikhathi nalo sisi bese sinamaviki amathathu sithandana, and then since ehlala kubo, mina ngihlala endaweni engiqashe kuyo, and le ndawo engiqasha kuyo uyisihlobo sakhona, so bengakhona ukuthi eze kimi angivakashele. But into engiyengayenza ngamtshela akazame indawo since yena umuntu owaziwayo. Ngempela wayizama indawo, wayithola indawo sakwazi ukuthi sibonane kuyona. I was so excited siqala ukubonana, ukusho ukuthi indawo ayithola ile ndawo ekuthi abantu bakhona abekho basekuhambeni lapho bezama khona impilo, then yena wasigciniswa iskiya, and then wazama indawo enjalo ke. Saya ebusuku bokuqala sabonana, mangibuya ngixoxela amajita nami eSpanini ukuthi yazi ngibamba lo yamntwana so amajita lawa wasekuhlaleni ke lapha endaweni. Angitshela ngikhuza ukuthi hayi bomfethu uzaba senkingeni, le ntombazana iboyfriend yayo umuntu ongalunganga kahle, okusho ukuthi like angakumosha. Ngiyadlela ngangi-understand ngayo, bechaza ukuthi ngingaba nenkinga mhlawumbe angikwazi okanye angidubule. Ngibuze mina lo muntu kanti umuntu onjani, but hayi umuntu nje owaziwayo la ekuhlaleni, uyatshontsha yonke into, like kudala engene ephume ejele. Ngithi namo sintombi ithi ayisathandana naye, athi yena hayi bathi amjida hayi bayathandana, but le nto nginamahloni ngayo. Hayi okusho le ntombazana yayingidlisile, because ngangithi manginaye le ndaba angitshela yona ukuthi yena bahlukana nalo mfana, ngangimethemba ngibone futhi ukuthi hayi yimina ngedwa umuntu osenhlizweni yakhe. But ke mina bengingakhethanga kakhulu ama-feelings, because ngangazi ukuthi ngiye ngokomsebenzi kungekudala ngizame kumele nginyamalale ngihambe futhi kuleya ndawo. Kwathi ke ngolunye usuku, if ngikhumbula kahle, sasiyobonana okwesi-4, okusho ukuthi besifike silale khona the whole night, and then ekuseni ngivuke ngibuyele kwami, naye abuyele kubo. Kwathi ngokwesi-4 siyobonana, sithi sisaqeda-ke ukwenza inkonzo yasekamelweni, isikhathi kwaba 11 mangingaphazami, kwangena i-call engabhalwanga, engaseyivwanga inamba yakhona. Ngathi makayibambe wala, ngacabanga ukuthi okay khona ukushaya amanzi. Kangiqala futhi ukuyibona le nto, ngikhululeke ngizithulele ngibheke eceleni.
Yaphinda futhi yangena wangayibamba. Ngambuza, hayibo dali, kanti ubani lona ofonela nje ungayibamba ifoni? Athena hayi, ikhole ngenamsebenzi lena, if ibinemsebenzi bezayibamba. Ngibese ngithi ke nami ngicela ungenzele ifavor uyibambe, because manje iqala ukungithukuthelisa ukuthi umuntu otheni oza kufonela ngalesikhathi sesilele, and wena phela ujoli kumele ngabe yimi okufonela ngale nkathi. And then yena wathi makephendula wathi phela ngiyashelwa baby, so angeke kwenzeke ngingafonela. Ngithi mina ngalesikhathi pho, kanti futhi even if uyashelwa it's fine, ibambe bese uphendule leyo nto, angeke ngibe nenkinga. Ngifuna nje ukuqiniseka ukuthi umuntu ngempela okushelayo. Wangabi nankinga kusisi, wathi hayi ngizayibamba. Yaphinda yangena, ngiyabona wayicabanga ukuthi angeke isangena. Ithe mayingena wangafuna ukuyibamba futhi. Ngayibamba ke mina, ngayibeka endlebeni kuyena, ngiyibamba ngenkani. Ngithe mangiyibeka endlebeni kuyena wathula. Ngabe ngimenzela isayini ukuthi makakhulume, sesembhedeni ngaleso sikhathi kusebusuku abo-11. Ngimbonisa isayini ngithi khuluma, but ngisho lo phansi ukuthi angangizwa umuntu esefonini. Ukusho ukuthi ifoni ngiyifake espeakerni, ngimuzwa akhuluma ubafu. Sorry. Akhuluma ubhuti lapha ngemuva efonini. Hey baby. Hayi athula umntwana. Lo ngimenzela isayini, khuluma. Asho umjide. Hey, uyangizwa na? Ayathula umntwana. Lapho sengiyambona ebusweni ukuthi ushintshile, akusekuye lo engimaziyo. Something is awkward for yena. Hayi ngabona lapho ukuthi hayi kuyabheda manje. Lapho sengiyashiselwa, ngiyajuluka, because ngikhumbula kahle kwakusehlobo. Sasilele embhedeni ngengubo eyodwa vo. Ngenze njani? Ngacabanga uplan ukuthi okay, kuze ayibambe le phone izomela ngenze kanje manje. Ngayidropa mina. And then ngabe sengithi mina ke na sithando sami, ngicela ukwenza kanje. Ngiyahamba mina uma ngabe ungayibambi le phone. Uyangithanda ngithi? Wathi yebo ngiyakuthanda. Ngathi uma ngabe ungayibambi le call, ngiyahamba mina, ngizakushiya la ulele wedwa, ngeke uphinde uzwe lutho from mina. Ngambona efuna ukuchiphiza inyembezi, ngabona khona ukushaya amanzi. Ngathi mina ngitshele kwenzakala ngani nalobhuti. Ngathi kwenzakala ngani nalobhuti. Wathena hayi, i-long story, but ke akho nto yenzakalayo. Ngathi mangingena i-call yibambe, wangayibambi ngiyaphuma ngiyahamba. Yangena futhi i-call, wavele wangayibambi ngempela ke manje. Ngathi ngiyayibamba wangayibambi. Ngathi ngiyambambela ngavele ngayibamba ngakhuluma mina, ngathi hello. Kwathiwa hello bofu, ngicela intombi yami. Hey, ngizwe lo mjido uyalwa lo. Ngivele ngiyidrop because ngisengiqala ukwethuka. Ngimbuza ubani lo kufonelayo. Asho yena athi hayi, kulo bhuti lo kudala ungisola naye. Ngithi manje wayifonela ngalesikhathi, athi uyangifuna, akafuna ukuhlona nami. And uyazi ukuthi mina sihlanganelana lana kule ndawo. Ngithi mina hawu, kanjani manje ukusho ukuthi angeza mose kule ndawo because lo muntu ukuthiwa ungozi. Athena hayi, angeza ngempela because ngathi akaphilanga kahle ekhanda. Kwakudala nami ngimcela ukuthi angiyeke phansi, but akwenzeki ukuthi angiyeke. Angazi ukuthi why. Ngavele ngakwata, ngaphuma kuyena ngazithulela. Ngabheka eceleni, ngacima isicishe isibani silale. Wahamba ngempela wasicima, ubuye wangena engubeni salala. Sithe singakalala because ubuthongo abehli kimi manje, ngibhizi ngithukuthele, inhliziyo isemadolweni, amadolo amanzi. Ngezwa kukhona imoto edumayo, khumbula ngithe kusemakhaya, so quiet, imoto edumayo uyizwa iza kude. Ngiyazwa ukuthi kukhona imoto edumayo ezayo. Ngimbuza ukuthi imoto ziyafikelela kule ndawo na. Ashe nachaza iphelela emgaqweni. Ngathi okay. Ngimbuze futhi lo muntu lo unayo imoto. Athi yebo unayo. Qale ngicabanga kabili kathathu ukuthi ayiyona indawo yami le, ngingafela la. Ngingabusabona nengane zami nonkosikazi wami emakhaya because ngishiya unkosikazi nengane zami. But into yasengishaya ukuthi ngase ngiqala ukumthanda lo sisi ngoba wayemuhle, eme kahle futhi. After that isondela imoto ngize ngibone nama lights ewindweni. Ngimbuza hayibo, lo muntu mawucabanga wena ngathi azofika nala. Athi hey, angayenza lo nto ngiyabheka naye, nawe uyaphenika uthukile manje. And le ndawo sihleli kuyona indlunyana nje ewu2 room, isivalo sakhona lo muntu angafika sikhahlele sivuleke. There's no way ukuthi singazithembela ukuthi sikhiyile because indlela kwakungakhona wayengangena.
iwindweni akunamabhagla, so wayengangena nasewindweni masefuna kahle ukungena. And ngabe ngizwile ukuthi kuthiwa lo muntu uyahlanya, ngangibulala. Kudala engikhuza amadoda. Ngikhumbula amajida-ke manje ukuthi bafethu ngikhuzile ngalo mntwana. Ngizenza njani? Ngicabanga uplan B. Mangithi hayi imoto iyeza ngokuphazama kwesa nje. Ngokuphazima kweso iyafika le moto. Izoma ngapha ngenzansi. Yazi saphakama ubungqayingqayi. Ngaphakama ngagqoka ibhuluke kuphela, i-under ngasayifakanga because manje sengiboda awufikile lo muntu. Kwakumnyama sengincane nokulayita because masilayita uzazibuza ukuthi silayitelana ukuze imoto abe aware ukuthi simbonile. Ngangifuna nje ukulayita, ngangifuna nje ukugqoka ibhuluke lami ngiphume ngewindow. But ngithe ngisagqoke ibhuluke, i-under yami ngisathi ngiyayiphuthalaza phansi, ngiyizwa ngaphuthalaza ifoni, ngabona base ngiphethe ifoni yami ne-under, I'm good to go. Ngahamba ngakobe ewindweni, yaphuma indoda yes. Ngithi akazobheka ukuthi akuyona nalo mfana. Hayi eze vele umntwana usetatazela, uyathuka ufuna ukukhala. Ngithi nathula, akuyena nalo, athi uyena. Hey, mayithi ngiyabhendlela agqoke ngayo, ugqoke ne-hoodie. Ngiyabona lo muntu usho ukuthi uzoganga ngempela ke manje. Hey, ngizama ukufonela ubaba wami ke manje ukuthi ngimtshele akafonela amaphoyisa lapha ekhona because manje ngisenkingeni la. Hayi fika ikhali nokho. Ngihlale phansi nomntana ngithi nahamba uyovula eminyango umtshela ukuthi ucela ngangeni because ulele noma wakho la. Uma wakho ubengaphilanga wazolala ngapha ngenxa yokuthi le indlu, isimo sendlu asikho right, okanye asilunganga. Angempela umntana athi ngiyakwazi ukuyenza lonto but athi uzazama ukuyenza. Sikhulumela phansi siyahleba because wase ignore kamnyanga senokhe kwaze kwaba kahlanu, kwaze kwaba kane. Ngabona lapho ukuthi hayi lo muntu lo uzasho ukungibulala. Lapha ngiphathanga lutho, ngisho ummese, ngisho induku, angiphathanga lutho. Aye umntwana azincama ukuthi mayifika avule eminyango. Ndoda aphumela ngaphandle. Mayithi mephumela ngaphandle kwathi because ngiyacabanga ukuthi hayi mangangeni yena akusenandaba noma ngamshaya umbulale yena ngaphandle. Aphume ke vele usisi. Ngingabezwa abakhuluma bathini ngizokukhala impama hwahla ascream umntwana. Ngicabanga ukuthi hayibo lezo diyamshaya lo mntwana engeke ngize ngikhona ukuphuma ngiyokhuza lapha ngaphandle. Ngithe ngithi ngiyakobe ewindweni umshamsa ngasemotweni and imoto was a little bit away from la endlini. So nama lights wemoto basewacimile. Into engayenza ngavele ngaphuma kanyonyoba ngajikela emva kwendlu ngaya kakhulu ngejubana. Lapho angizange ngiphinde ngathi mangifika endlini ngamblocker, ngambhalela imessage encane ngathi kuye ngicela atry ukulungisa izinto zomuntu wakhe, mina ngisacabangela impilo yami nabantu abami kanye nomfazi wami. Ngabe sengimblocker. Kodwa kwakungavumi, kwaphela amaviki aze aba wo6 ngizwe ukuthi ngiyamkhumbula because manginayo ngangithokoza kakhulu. Iyona heartbreak eyangehlela le endaweni ngifika. So manje lapho ngihamba khona mangike ngafika angisashela intombi, ngifocus nje emsebenzini nokuthi imali ngiyisenda kanjani ekhaya. Ngiyabonga eKasified TV News. Igama lami okay. Iphela lapho ke indaba